Sanibona nonke bathandi bohlelo lwethu Samkuni TV umelaphi wendabuko. Ngiyabingelela bafowethu kuphi na kuphi besisuka ema-Easteni bese busy ngamaphasika abanye bevakashela imindeni yabo. Siyakholwa ukuthi uThixo bekungenelele waba nomusa abantu bahamba baze bafike emakhaya bephephile. Siyakubonga lokho kukhulu. Namhlanje ke bafowethu ngithe angizosika nje nami ngiphose lapha esivivaneni ngikhulume ngekhathaza. Ikhona lento okuthiwa ikhathaza, abanye bathi ikhathazo, umuthi lona okhona wezinyanga omningi okhona ngisho emaqeleni, umuthi lo owenza izinto ezinkulu. Emandulo wawusebenza uma kuzovinjwa impi noma kuzobanjwa ngawo umthakathi, noma kuzogqilazwa isifo egazini, kuthiwa umuntu akasalali uzokushisa, akasalali izinhlungu, bese kuthiwa akaphuze nani ikhathaza, bese liyadambisa lembambile ikhathale, iphelelwa amandla. Into ke okwakulashwa ngayo leyo, namanje kusalashwa ngayo uma kwenziwe isimo sezintelezi. Kodwa namhlanje sizokhuluma ngalo ikhathaza, kulunjwa ngalo umuntu. Sizokhuluma ngekhathaza, kuthakathwa ngalo umuntu. Umuntu oshawe ngekhathaza uthetshelwe ukuthi funda ngoba ngomhla kabani uzobhala. Athathe incwadi zakhe azibeke alale, amana akhathale alale. Ukukhathala kuhambisana nobuthongo. Omunye ahlale computer yakhe akhathale, ayibuke kanje akhathale. Ongcwele ngamane esuke lapha athi ngoba kezokhathala athi gudlu usesuku nomphelo, beke wahlala kwamele ayibone lento ukhathele. Ikhathazo liyenza ukuthi uphelele umsebenzi ngoba unikeza umsebenzi umele wenze, kodwa wena umane ukhathale, ucobeke, ukhathale ubuka umsebenzi, uvilaphe. Kuyahambisana uvilapha nokulala. Ikhathazo liyenza futhi ukuthi ungayi endaweni bekumele uye kuyo ebalulekile. Kuthiwa nje akuzukulunga lutho uma ungekho, umane ukhathale wena. Ushaya isikhathi, ushaye esokuqala komcimbi, ushaye esokuqala lolo hlelo, kuyenzeka uthola ukuthi uzoshawa ngekhathazo kumele uye eqaleni. Wena ufakazi icala liqondene nawe, wena ukhathale uyihlalele kuze kudlule isikhathi leso ushawe ngekhathazo. Kokunye ukhathale makuthiwa yenza ukuthi uthi ngoba uyangibona ungakwenzi, yenza ukuthi ngoba uyangibona. Omunye ushawa ngekhathazo akha nayo imali, base kumele akhe umuzi wakhe amana akhathale. Nawo umuzi yakhe phela umuzi uvuka ube mkhulu, ukhathele. Ikhathazo liyakwenza ukuthi noma into uyicabanga uyiyeke, uthothi unazi izinto ongazenza zenzeke, kodwa nje umane ukhathala mase kumele uqale ukuthi into ethile bengicabanga ungenza ngiyenza. Lezo zinto lezo ziyabaphazamisa abantu bakithi ngoba ziyenzeka kodwa abazi ukuthi zenziwa yini. Uthi noma sefikile enyangeni ingamlaphi, inyanga ingakhona ukumelapha ngoba akenzanga kahle. Uma enyangeni wenza kahle, wani uyohlola, izofika inyanga izoyibona inkinga yakinyanga. Kokunye uzohlola ingayiboni inyanga inkinga yakho, ngesimo sokuthi ukuhlola kuhambisana nedlozi lakho. Uma idlozi lakho lithanda uthi ungena eminyango umuntu ebekutshela ukuthi uze ngokuthi ngokuthi, kokunye uthi ungena nje eminyango ethi ushaya amathambo likhuluma idlozi, kokunye ethe washaya amathambo limane libheke eceleni idlozi, kuvele okunye ingaveli lento kuyizele. Uma uhlakaniphile-ke wena ngokuhamba ngokosizi lwakho uyakwazi umuntu ukumtshela ukuthi cha, izinto obuyihlola yizo nazo, kodwa into ebengiyizele ile. Ngake ngezwa ukhulunywa ngokuthi uma uvela uphelela amandla, uvela uvilaphe makumele wenze into,
usukushawe ngekhathazo. Ikhathazo liyangena ngisho umuntu eganiwe. Ntambama sekumele be nomakoti lifika ikhathazo. Amana khathala ukhathale wonke kumzimba. Hayi ukuthi ukhathale ingxenye ethile. Ukhathale nje okumzimba nje anqene nathi uyobuya ngobe ngibone sekusile. Mase papa makusile. Ushawe ngekhathazo ahamba umfazi. Ngoba phela manje ayikho into eyihlalele la ekhaya. So izinto lezo esiveza kini njengabathandi beinhlelo zethu, njengabalandeli beinhlelo zethu, nanokuthi la kimi kwelami ikhasi ngaso sonke isikhathi ngikhuluma ngezinto engisuke ngiqondise kubantu ngqo, engabhekile kimi kodwa ibheke kunini ukuthi nithole usizo ngokwindlela enjani efanele. Namanje ngisasho ngithi ungabona kungenzeki lutho nje ubulewe ngaleli khathazo balenzile bakushaya ngalo. Uma ungakaze usubscribe ku Dr. Mbuni TV, ngicela usubscribe kumahala. 2 ungilandele ku YouTube na ku Facebook, ngiyatholakala khona. Ngomhla ka28, ngomhla ka29, ngomhla ka30 ngizobe ngise-Witbank. Ngiyacela bonke abantu base-Witbank ababuka le video ungakashaya umhla ka28 April baxhumane nami einambeni zami engaphansi ngoba ngizobe ngikhona, ngiyoqala khona ukusebenzela khona, ngiyovula khona. Baningi kakhulu abantu base-Witbank abakhathazekile abangakhona ukufika kimi, so ngibavulele indawo e-Witbank. Ungaphuthelwa. Mhla ka2 May ngizobe ngise Soweto eMdini. Mhla ka2 ngize Soweto eMdini ngizobe ngiqala ukusebenzela khona. So wonke umuntu akazimisele ekuthenini angaphuthelwa uProfessor uDr. Mnguni umthandi wabantu. Yilezo zinto ngizobe ngikuzona. Ningalenzi ke iphutha. Inkosi ke yomusa inibusise. Amen.